Uphakame Nkosi Ukwenza. 'Phakama, phakama, Nkosi Yesu. Wena mele, umhlaba wonke, wena mele, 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 wena
Sakhona. Mhlanje ngifisa sibuke ivangeli likaMateyu isahluko sokuqala ivesi le-18 kuze kube 24. Funa ukubuka ukucabanga kaNkulunkulu kuhlukile kunokucabanga komuntu. Ukwenza kaNkulunkulu kuhlukile kunokwenza komuntu. Encwadini esiyitholile kaIsaya umprofethe, uthi umprofethe kaNkulunkulu uma ekhuluma lo-Ahazi inkosi uthi awuhambe uyocela isibonakaliso uNkulunkulu. Kodwa inkosi yesaba uAhabi uthi angikwazi ukuyosicela isibonakaliso ngoba ngifuna ukumlinga uNkulunkulu. Akhohlwe uAhazi ukuba uNkulunkulu encwadini kaMalaki uthe bantu bami anike ningilinge ngibone ukuthi ngeke ninginenzele. Ngiyayithanda inkonzo yokulinga uNkulunkulu, hayi ngoba nakho singakholelwa kuyena, kodwa simlinga uNkulunkulu ukuze nangenhlupheko zethu inkazimulo yakhe ibonakaliswe. Athocula kahle, athi ngendlala, athi ndumiso phezu kwalameva ukuze akhonzeke kahle uThixo. Funa ukuhlala enkonzweni la uJehova evusa okusha, la uJehova edala kabusha, la uJehova enza iqabelisha. Mina njengomuntu bese ngithi sekuphelile. Lithi izwi likaNkulunkulu uverse 18, uJosefa eseganene noMaria bengakahlali, kodwa uJosefa uzwa uMaria usekhulelwe. Funa ukuhlala komuntu othi uhleli naye, ngifuna ukuhlala kuma-plans othi unawo, ngifuna ukuhlala kumaphupho owaphuphayo maqedane kuvela into ebukeke ngathi seyizodibhiza konke okusebenzele. Bese uthwala izandla ekhanda, bese uyabuza ukuthi kanti ushonephi uNkulunkulu, bese uyabuza ukuthi uvume kanjani Jehova kuba izinto esengizisebenzele kangaka zichitheke. Ukuyikhehla elijalela uJosefa ekuhambeni kwalo hlangana nale ntombi ebese lithi ozovusa umuzi kababa, ebese belungisa konke kuthi sekuyophela. Bathi abazi izulu kuba mnyama kakhulu masekuzokusa. Kwesinye isikhathi abanye bethu siyaphaphama ngabo 3-4, athi omunye othi ngithatha isithongwana, athi ngisavuka maqedala ngavuka selwe. Khona inkonzo yonakala sekulungisa zonke izinto. Athi omunye egugeni kwami, athi ngadideka, athi ekukhuleni kwami, athi angithuka, athi ekukhuleni kwami ngalahleka. Kwamnyama kakhulu masekusa. Kodwa futhi nesithongwana sokusa have singozi ngoba abanye abakwazi ukuvuka ngesikhathi. Buku Joseph esebuku Maria ebesethi sithandwa sami ngoba mina nawe besinamaphupho amahle sewungenzani. Athi uMaria mntana nomuntu ngiyavuma ngikhulelwe, athi kodwa ngikhulelwe, athi angihlangananga nendoda. Ngoba uNkulunkulu mesefuna ukwenza izinto empilweni yakho ukuhlukanisa nabantu. Yabona ukuthi usayisifunge, usagcwala abantu, usathi muhamba unabangani abaningi, usathi
uJehova ngeke umthole empilweni yakho. Kodwa uThixo mase sebenza ngawe, mase dila ngawe, mase lungisa izinto, bazoqhathaka njengeimpethu nezimpukane. Bezwe abanye bethu bethi indaba abantu bengangifuni. Bezwe abanye bethu bethi indaba abantu bengathanda ukuhlala nami. Bezwe abanye bethu bethi ngifuna ukubavakashela. Athi uNkulunkulu, you have to choose. Either ukuthi uhlale nami uqhubekele phambili noma uhlale nabangani uxova udaka njengengulube. Khona inkonzo ebalulekile empilweni zethu, inkonzo yokuhlunga. Khona inkonzo ebalulekile empilweni zethu, inkonzo yokudedela uNkulunkulu phakamisa umsebenzi. Hathi mebhala ngelinye ilanga uPawulos athi ngisengane ngangudlo kwabantwana, athi ngithe ngakhula ngase ngidlo uqinile, athi kodwa sengilwile endlela, athi ngihambile uhambo lonke, athi ngithe ngokumazi yena njengenkosi nomsindisi, konke okuhle nengikwazile akushaya indiva. Kuthi angikhulume ngibuze, obani ozobashiya nganeno kulonyaka? Othi sibani bani, it was good ukuba nawe, kodwa when I cross over don't think we should be nawe. Sho njalo ngelinye ilanga uJoshua uthi uma kukuhle emehlweni enu khethani namhlanje baba nenda kumkhonza, noma uNkulunkulu ababakhonza oyihlo besangala komfula noma nibafice lana, athi kodwa mina, athi mina nendlu yami, athi besiya kumkhonza uThixo, athi obhala kahle, abe ngiyakumfuna uJehova, athi base ngimtholile, abe ngiyakumqoqela indaba yami, athi obhala kahle kwisililo sikaJeremiya, athi baleka, athi baleka, athi kwasaba, athi wena osindile esikambeni aboqasha mbhoshongweni. Sahlele enkonzweni kaJosefa noMaria benza izinto ebesengena uNkulunkulu ebesabantu bedikibala. Khona abantu esambe nabo endleleni baphenduka baba izitha kusina. Khona abantu esizalwe nabo lonyaka wasikhombisa ukuthi kanti ngizalwa nenyoka. Khona abantu abazalwa yithina lonyaka wasikhombisa ukuthi isithe esikhulu esiphuma esibelethweni sami. Khona inkonzo yokuhlukanisa, khona inkonzo yokuthi mntaka baba ngikuzondi, kodwa ngilibona igama lakho likhona 2023 now. Khona inkonzo yokuthi mntana womuntu sizalwa ndawonye, singcela ibele lodwa, sakhuliswa ndawonye, kodwa mntaka ma angikuboni kuloya nyaka uhleli nami. Awuhamba ubheka hlezi uNkulunkulu uzokubusisa. uNkulunkulu mesengena, hayi manenye indoda le fika inyakazisa izinto, ithi lokhu kubeke oba, athi lokhu akufuni, athi lokhu ukwenza la. Nawu ngiyambuka uJosefa, athi membona uMaria ababazi ibhadi uJosefa, athi wangithela ngehlazo, athi amadoda endawo azothini, athi lo mntwana ozozalwa ngezofana nami, athi ngiyombika kobaba omkhulu ngithi ubani. Kodwa ngiyamthanda uJosefa, lithi izwi likaNkulunkulu wayeyindoda elungileyo, oyeyindoda eqotho. Uthula kubazalwane, ukuthula kubazalwane, nisakhona. Nawazi amadoda aqotho, nawazi amadoda alungileyo, indoda ethi I want to do just by you, I want to do righteousness by you. Hey man, nisakhona. Bathi abahlakaniphile siphuma kwi-weekend enkulu, athi siphuma kwi-weekend enkulu. Yazi ngihlezi ngiyibuza mina ngithi nanga umuntu wami ngihamba naye. Yabona isitududu wami ngihamba naye. Uphatheka kanjani uma uhamba nomuntu wakho njalo ethi asambeni sephathini usibani bani uyambeswa, asambeni sephathini usibani bani banelona engagement, asibone sephathini usibani bani uyanotshola. Phatheka kanjani uhamba nomuntu wakho wena njalo uyaziwa neyikhapuli enhlezi nikhona izinto zabanye emayiluka kodwa ezethu. Bathi abazi kahle nabahlakaniphileyo bathi uma ukuthi akulunganga le weekend sasikhohlwa.
kodwa angikho lapho konze ngihleli kuyona inkonzo. When somebody says I want to do just by you, I want to do right by you, ngifuna ukwenza okuliqiniso ngawe. Anginandaba ukuthi abantu bathini, anginandaba usongihlukumeze kangakanani, anginandaba ukuthi kudelele kangakanani ukusigababa, but I still want to do right by you. Ukuthula kwazalwane, indoda okipite nayo ayisoze yakushada. Ayisoze ndokushadelana ngoba unkosikazi vele. Uyangiwashela, uyangiphekela, uyangiayinela, ngenzela konke. Futhi wena hayi mane. Kanti uyadeliver wena. Phela sinama bakers, let's deliver. Usuku nemini. Ngikushadelana. What for? Ngicela uqoshamisa. Wayithatha wazenza umfazi wala ekhaya ungalotshwanga umuntu. Khona abanye abantwana abangena amahloni ungena kanjani emakhishini akamapholo ungakazi ubikwe khona ungazuthelwa nangenyongo. Waziwa umuntu. Wena sakwazi udala uthanda ukuthi ubhebu ufidwa kanjena utshela ubani. Khona leli igama engilithandayo, I want to do right by you. I want to do justice by you. Ngifuna ukuhlonipha mawukuthi wena uvele emndenini la uma wakho nobaba wakho bekudedela uyokipita kodwa emzinga baba awusoze wahlala wakipita. Khona umehlo phakathi komtshontsha nokuthi dedele. Besoswela amadoda azothi mntana umuntu ngiyakuthanda impela kodwa hayi musuvakasha kangaka mawusulala kangaka bathile ekhaya. Inga yethu suke sashawo ukuthi vele nginomuzi wami, vele ngezinto zami, wakhohlwa ukuthi kwakona lokhu oncike ngakho akusikho kwakho, ubolekiwe. Abanikazi bomsebenzi bothi bangena ilanga bese bevala konke bese kuyabuzwa kwenzakalani. Thiwa lenje ehlezi isemzini wethu ifunani bese nithi nithakathiwe. I like what he says. He says, I want to do just by you. Funa ubulungiswa ngawe. Funa noma ungangizonda kodwa at least I did well. uJoseph angikwazi ukuhlala nawe usunje. Aha man, khona lamadoda ahamba emithisa. Kodwa wakwazi ukwamkela izingane zawo. Kahle lawo madoda izinja. Ngoba inja ithi imithisi la kazibele emuvi yobheka ukuthi ayibona into endlwane isekhona. Konke engayi-understand ukhulisa kanjani ingane yomuntu maqedana uhamba mama ukuthi kunemicimbi usuyachoma wena ingane yami le ayikho ingane yakhuliswa nge-KFC ayikho ingane ekhuliswa nge-KFC ayikho bese kuba namantombazane akwebhayizi ubaba kaBhoyi sanda kwenzani ayikayenzi ngaphandle kokuthi umithisile kwaphela akho umsebenzi wakhe kahle ubaba kaBhoyi ufana nesiqashi esiqashile maqedane kwalimala izinto wahamba wayekumnikazi womuzi wathi umuzi sewulimele. Hayi unenhlanhla umuntu esiqashi esikwazi ukulungisa umuzi wakho. Baba kaBhoyi usanda kwenzani? Baba kaGen wenzeni? Limazile nje kwakuphela. Nawe ngoba uyisiphunga wathanda uthando. Ungalincenga uthando ngoba umuncenga uthando besigcina sothando. Kodwa ngihleli lapho. Khona le nkonzo uJoseph afuna ukuyenza. Uthi uJoseph ngizokushiya. Kodwa ngeke ngikubukanise nabantu. Hayi moya ongcwele. Ithanda leyo nkonzo. Ngizokushiya. Kodwa ngeke ngikubukanise nabantu. Hawe ma. Nisakhona. Nangu girl. What's up, baby? What's Send please. Nangu girl. Ngiyamjabukela umfana uyothandana lengane. Obuyophendulela kumina. Nangu girl. Uthandana nalo boy. Kodwa lo girl othandana nalo boy, la kuyiwa khona la kunemcimbi, hleze pheshene naye kahle. Makulemcimbi ubona mina uzobona yena. Ubona yena ubona mina. For months and years sipheshana kanje phambi kwabantu sonke masenze izinto asike hlukane.
she will commit suicide. Why? Because she has no life outside of me. Musani uhlezi namaphesha abafana. Musani uhlezi namaphesha amantombazane. Ngoba ikakade lesilwane mase sivukile sathi senganele uzobukwa yizwe lonke. Wakube nobusoka. Yabazi ubusoka bokuthi siyathandana ngithi mthanda malungu. Siyathandana. Ukuthi ngiyakuthanda doesn't mean ukuthi kufanele ngiphile impilo yakho, kufanele kuphile impilo yami. Base kwenzeke emhlabeni uNkulunkulu emuthi nami ngithi we are still friends and akekho uthelo omunye ngehlazo. Ndlovukazi ezulu ayibenathi sibuso sesivikele isikhayisela. Sinika amandla nenkazimulo ngoyise nendodana nomoya ocubileyo.